Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane egameni elihle leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu, siyanimukela nonke kule channel. Siyabonga kakhulu umsebenzi eniwenzayo. Uma ngabe senizwile nisherele nabanye, nifakaze ngalokho iNkosi ekwenzayo empilweni zenu. Simnikeza udumo uNkulunkulu ngalokho egameni likaJesu. Siyabonga bazalwane. Bengifisa-ke ukuthi-ke kule video ke sibuye kafushane nje nanku umyalezo onombuzo phakathi. Ngaphansi kwesihloko esithi uzovukela kuphi uma ungafa manje. Uma nje ngafika nje ngokukhulu ukuzuma, uNkulunkulu awubambe awuthathe umphefumulo wakho awususe kuwe. Ngokuphazima kweso uyibone usuhambile emhlabeni, uyovukela kuphi? Ngoba khona ukuvukela ekuphileni okuphakade, khona ukuvukela ekulahlweni kwaphakade. Unesiqiniseko ngempilo yakho ukuthi iyovukela ekuphileni okuphakade? Unesiqiniseko ukuthi intando kaNkulunkulu usuyiphelelesile? Unesiqiniseko ukuthi unembeza wakho uhlanzekile, ungcwele phambi kaNkulunkulu? Lezi zinto unembeza wakho okulahla ngazo uyilungisa nini? Isikhathi lesi bazalwane siyakhuthazana ukuthi silungise. iNkosi uJesu iyabuya masinyane. Sizofunda izwi leNkosi-ke laphana uJohane chapter 5 from verse 28. Sigcine verse 30. Ivangeli ngokaJohane chapter 5 from verse 28 to 30. Kufunde kanje egameni kaJesu. Ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni beyakulizwa izwi layo indodana yomuntu uJesu Kristu. Abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila, abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Mina ngingenze lutho ngokwami, ngahlulela njengalokho engikuzwayo. Ukwahlulela kwami kulungile, ngokuba ngingafuni eyami intando, kepha intando yongithumileyo. Right? Ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni beyakulizwa izwi layo. Bonke abasemathuneni beyakulizwa izwi layo, indodana kaNkulunkulu uJesu Kristu. Abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila, abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Kunabantu abangafuni ukwenza intando kaNkulunkulu. Kunabantu abangafuni ukwenza intando kaNkulunkulu, balokhu bedeleyisa icebo likaNkulunkulu. Athathe umuntu abambeyeka. Kunabantu ababhizi ngeminako yalokhu kuphila yalesi sikhathi, babanjezelwe yiyo. Bese kufika lapho umuntu uma izinto zingahlangani njengokufisa kwakhe la emhlabeni, uthola ukuthi izinto azenzeki ngalendlela afisa ngayo. Bese ebona ukuthi sekuphelile, bese umuntu esesusa ukuphila kwakhe. Mayisusa ukuphila kwakhe umuntu lokho kuthiwa ucommit suicide. Usuke ecabanga ukuthi-ke usizi seliphelile, nesikweletu sekuphelile, sekuphele konke. Ngifisa ukuthi mawuyizwa le video, mhlawumbe usathane wakahlasela ngalokho. Mhlawumbe khona abantu abaziyo abahlaselwa yilokho. Ngifisa uma uyizwa le video uyilalelisise kahle. Kuhle ukulalela uNkulunkulu manje, wenze intando yakhe usesemhlabeni osaphila. Ulahlekelwe yikho konke onakho uzidele. Ngoba uma ungakwenzi lokho sizofika isikhathi sokufa. Singakhuluma ukuthi uJesu uyabuya uzohlutha ibandla. Mhlawumbe kusazothatha 50 years. Mhlawumbe kusazothatha 100 years. Asazi. Siyazibona impawu. Uma ufunda iBhayibheli, umpostoli Paul emayikhuluma ngokubuya kaJesu,
mawufunda nje incwadi ebhalwe uMphostoli Paul, kwangazathi into eyenzeka manje ngendlela ababekhuluma ngayo abapostoli, kwangazathi into manje isizokwenzeka. But manje uphelile 2000 years ingenzekile. Olifunda nje iBhayibheli, kwangazathi into yamanje manje. But uma uthatha u2000 years uqhathanisa nenguna nephakade lasemaphakadeni nenguna phakade, u2000 years into encane kabi. Wayeqinisile vele uMphostoli Paul ukuthi inkosi yabuya masinyane. Mawufunda incwadi zayo, nathi sisho njalo sithi inkosi yabuya masinyane. Asazi ukuthi izobuya nini, usuku nehora asikwazi, kodwa esitsheliwe inkosi uJesu ithe asihleze njalo sinjani, silungile. Ukuthatha ukuphila kwakho uzibulale ngoba uthi ufuna ukuphumula ushiye lo mhlaba, ngicela ukuxwayisa ukuthi akusuke ngaphelile. Lobu buhlungu obuzwa la emhlabeni bungcono kabi, bungcono ngendlela emangalisayo. Uma ngabe uyibulala uya straight eHades. Uma ufunda uLuka chapter 16 uthi uqala lapha verse 20 la khulunywa khona ngoLazaro nesicebi. Uma ngabe umuntu efa engayenzanga intando kaNkulunkulu, engekho ngcwele, lo muntu uya straight eHades. And isicebi siyasizwa siyakhuluma sithi ngiyahlushwa kuleli langabi lomlilo, ngiyahlushwa. Uya ekuhlushweni right there. And ubuhlungu bakhona budlula ubuhlungu okade ubuzwe emhlabeni. Ungalinge nje ukuthi uthathe ukuphila kwakho. Secondly, uma abantu sebedlulile emhlabeni sicabanga ukuthi sekuphelile bazalwane. Sicabanga ukuthi sekuphelile. Sithi hayi ungcono yena ke useqedile ibanga lakhe. Akaqedile bazalwane. Ngokufundisa kwenkosi uJesu, bonke abantu abafile basazovuka kwabafileyo. Bonke abantu abafile basazozizwa le ndodana yomuntu, indodana kaNkulunkulu uJesu Kristu, bavuke. Yabona, labo bantu abafile abadlulile emhlabeni bazovukela abanye, bavukele ekuphileni ophakade, abafe benza ukulunga. Lithi izwi lenkosi silungisiswa ngokholo, bese kuthi imiyalo yenkosi ilungile. Uma ngabe siphila ngemiyalo yenkosi, siphila ngentando kaNkulunkulu, sigcina izwi kaNkulunkulu silenza, then sizofa senza ukulunga ngoba sivuma uJesu Kristu waba inkosi, sathatha imfundiso zakhe saphila ngazo. Abafe benze njalo bazovukela ekuphileni ophakade. But abafe beziphathela ukuphila kwabo, bephila ngentando yabo, behamba ngenkanuko yabo, benza abakuthandayo ngesikhathi abasithandayo. Lithi iBhayibheli labo bayovukela ekulahlweni kwaphakade. Umbuzo uthi ke, wena ke uzovukela kuphi? Uma ungafa njengamanje, awuhlole nje impilo yakho. Uma njengamanje lingakhala icilongo, khona abantu abafa ngokuzumayo. Omunye ufa ngengozi yemoto, yabona. Omunye ahlaselwa abantu bambulale. Omunye nje kwenzeka into ezwe indaba emthusayo, athuke lokhu okuxakile, ashawe inhliziyo, athule khona lapho. Kuningi nje. Omunye vela lale nje kanti uselala lokugcina. Yabona, omunye uphathwa intwana nje encane, uphathwa ikhanda nje encane. Mahlani hawu sekuphelile njalo. Yabona. So angeke uyigarante impilo yakho ukuthi uzobe usekhona ngeviki elizayo, uyobe usekhona ngonyaka ozayo. Baningi abantu abahambile bezinyokufa. Umbuzo uthi uma ungafa manje njengamanje uzovukela kuphi ngesikhathi sokuvuka? Ngokusho kwenkosi uJesu, bonke abasemathuneni bonke basazovuka. Zimbili indawo okuvukelwa kuzona. Abanye bazovukela ukuthi bayolahlwa esihogweni, abangenzanga ukulunga. Abanye bazovukela ukuthi bayiphile nophakade, bayohlala nenkosi uJesu ingunaphakade. Wena uzovukela kuphi? Wena uzo-answerisha lo mbuzo ngokwazi impilo yakho. But le channel izosiza abantu bonke, abakholwayo abangakholwa. Ngoba kuyenzeka ukuthi ukholwe kodwa ungayenzi intando kaNkulunkulu. Uthola ukuthi uzisho ukuthi uyakholwa, umvumile uJesu inkosi nomsindisi empilweni yakho, kodwa akwayenzi intando kaNkulunkulu. Awukalifezi icebo likaNkulunkulu akulethelele emhlabeni, ubhisi unaka iminako yalelizwe njengezwe, njengabantu abangakholwa inkosi uJesu. Yabona, kuzokufica ukufa. Secondly, uthola ukuthi uma umuntu wesifazane uyikipitele nje, umnandi nje kuwena nendoda, yabona, uthi usindisiwe uyajola, uthi usindisiwe uyahlobonga, uyocansini ungashadile, kodwa uthi usindisiwe.
tshela abantu ukuthi usindisiwe, uthi usindisiwe, phuza utshwala, uthi usindisiwe, makuhlatshiwe ehlotsheni zakho noma kini uyahlanganyela, udla inyama zamadlozi, yabona, ubhema isinemfu, lento ebhenywa namhlanje, ubuka amamuvi, ubuka pornography, yabona, ubanjwe oma-masturbation, ubanjwe amanga, uyiqeli nje nomzalwane kodwa uthi usindisiwe. Kulula nje ukuthi iphuma amanga kuwena, yabona, khulume nje amanga, khulume into engekho, usuyaziwa nje. Ubanjwe inhliziyo embi engathetheleli, ubanjwe amagqubu, ubanjwe inzondo, ubanjwe ukuthanda izinto nje, uyakhompyutha nje, unomona, unejelasi, awufuni uthalalisele omunye umuntu uma benze kahle, uma iphumelele, yabona, umfela umona, ufuna njalo angazathi nganconywa wena, ufuna njalo angazathi ngingaqamela akhe igama, yabona. Leso abantu be-celebrate oma-birthdays ngoba bafuna nje ukuthi-ke kube nosuku lwabo nje kukhulunywe ngabo. Ngithanda nje ukuthi kukhulunywe ngawe nje usuku lonke nje wena, yabona, usuku lonke nje wena nje ube isithixo nje esikhonzwayo, khulunywe ngawe nje, khulunywe ngawe, bonke abantu is about you, it's not about Jesus Christ, yabona. USunkulunkulu wena manje, khulunywa ngawe nje usuku lonke nje, khulunywa ngawe, mhlawumbe inyanga yonke. Uthanda loo nto leyo, siyeza isikhathi, yabona, siyeza isikhathi, yonke loo nto leyo, ukukhonza iy'thixo lokhu, ukukhonza iy'thombe, yabona, uthanda ukuvela nje, uthanda ukuvela nje, yabona. Uzuhambe uyothenga imoto, uthenga imoto, ufuna nje abantu udraw attention nje, bakubona abantu. Yes, awujoli, bayakwazi ukuthi awujoli, usindisiwe, awunasoka, nawe futhi nesiqiniseko lokho unembezi wakho awukulahli, kodwa nje uyathanda nje ukuvela nje, yabona. Ufuna ukuvela ngohlobo oluthile lwemoto, ufuna ukuvela ngohlobo oluthile lwempahla lwengubo, ufuna ukuvela ngohlobo oluthile lobuhle, yabona. Nawe usuthenga umuzi endaweni ethile. Yonke loo nto bazalwane iyakungcolisa. Akusiyona ikharetha yombuso kaNkulunkulu, akusiyona ikharetha yenkosi uJesu, akusiyona ikharetha kaNkulunkulu ophilayo, akusiyona ikharetha yabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu. Izinto ey'njalo nawe usungayicabangela nje izinto ezikubambile, yabona, usungayicabangela nje nawe izinto ezikubambile. So le channel izokhuthaza abantu ukuthi bayihlambulule, bayingcwelise. Ongakamvumi uJesu amvume uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakhe. Mhlawumbe umuntu wesilisa, yabona, umuntu wesilisa nje, unento nje yokuthanda ukubuka abantu besifazane, indlela ogqoke ngayo nje engqondweni yakho usuthi bazongibona, bazongibona. Yes, awujoli kodwa uyafuna nje bakubone, kuyakujabulisa nje mase bephenduka nawe, yabona. Usanalo moya nje ukuthi bayangibona, bayangibona ukuthi lingisetha kanjani le bhluko wathatha indlela usugqoke ngayo. Ukungcola konke lokho, amanyala onke lawo. Umuntu wesilisa njengoba ngikhuluma nje, usindisiwe, wazalisa, awuzami imizamo ukuthi uqoqe ingane zakho owayithola ungakasindiswa zihlele, awazi nakwazi ukuthi kwenzakalani ngazo. Awuzami imizamo ukuthi-ke uma uthunda imali uhambe uyoyinikeza imali, zikwazi ukuthi umzali, yabona. Ku-right nje yonke into kwena, akukho right, yabona. Uzofika usuku lokhu ufunga uyilungisile lezi zinto, uzofa ngempela. And uma ufa khona bazovukela ekulahleni kwaphakathi, khona bazovukela ekuphileni kwaphakathi. Umbuzo uthi wena uzovukela kuphi uma kuthiwa uyafa? Uma kuthiwa uJesu ulanda ibandla-ke njengamanje, uzohlwithwa yini nalezo zinto zakho? Kuningi nje bazalwane, nawe zicabangele ukuthi imuphi umoya ukubambile. Alibonge igama lenkosi. Alright, ake sifundizwe lenkosi-ke okungakwenza ukuthi uvukele ekulahlweni kwaphakade. Lokho esengishilo kuseBhayibhelini, kodwa-ke asilifunde futhi ivesi elikhuluma ngalezo zinto ziqoqiwe ihlanganiswe ndawonye. Sofunda amaGalathiya chapter 5 uthi uzubone ukuthi izwi lenkosi lithini. KwabaseGalathiya chapter 5 sizofunda from verse 19. Uma ungafica usuku lokufa manje, wenza lezi zinto ebhalwe lana, uzofa, uhambe ekulahlweni kwaphakade. Ma uvuswa uyovukela, uvukela ukulahlwa. Ma ufa manje uzohamba eHades, ngoba lithi iBhayibheli lana maselivala abenze onjena angeke balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Alright, verse 19. Kepha imisebenzi yenyama isobala, engukuthi ubufebe, nokungcola, namanyala, nokukhonza izithombe,
nokuthakatha, nobutha, nokulwa, nomona, nokuthukuthela. Yabona nje umona umningi kabi emakholweni. Uma kuthiwa ubani kade eshumayela, uma kuthiwa hey yozwa sibusisa ubani, sekuvuka umona phakathi kwena. Sekuyi-competition leyo. Awu come on bazalwane, come on bazalwane, come on. Musana uba senyameni. Ake siphenduke sihlambulule singcwelise. Ubabona abantu beqala amasonto nje, useneminisi ufuna ukuvela nje. Ufuna uba negama lokuthi naye abe nabantu abangaphansi kwakhe abizwe kuthiwa mkhulu. Yabona? Sekunamagama amaningi lana abantu ababizwa ngawo nawe uyakuhalela lo gama. Ukhanuka konke lokho. Nokuthukuthela. Bayakuthanda abantu ukuthukuthela. Alright. Njengoba ngikhuluma indaba zama-birthday nje. Akafiselwanga ukuthi happy birthday bakhohliwe. Usethukutheleke usequmba umlomo ungaka. Yini indaba kwenze njani na? Awungifiselanga ibirthday yami. Yabona? Indoda iyafika ekhaya ijabulela unkosikazi wayo uthukuthela uqumbile. Yini kwenze njani? Ukhohliwe ukuthi usuku lwami lokuzalwa. Namhlanje lamadoda nawo ayayithanda izinto zama-happy birthday. Angazi ukuthi uyindoda enjani ethanda ukufiswa ibirthday. Angazi ngabe uyindoda enjani. Awukuyiquestion nje ukuthi uyindoda enjani ethanda ukufiswa ibirthday. Mase kuthiwa happy birthday uyindoda. Kulungisa izinto bazalwane. uJesu uyabuya masinyane. Awumanje nje uJesu sekuthiwa kena happy birthday uJesu. uJesu kuthiwa happy birthday kuJesu. Uyindoda. Ujatshulisa ukuthi nje abantu bathi happy birthday kwena. Uyindoda. There's something wrong la kuwe. There's something wrong la kuwe. Le channel izokutshela amaqiniso le channel. Ulungisa ithuba lisekhona. Ngoba ithi inkosi uJesu akusibona bonke abathi inkosi abazobona umbuso wezulu. Kodwa laba abenza intando kaNkulunkulu. Uyindoda uyinhloko ofuna ukuqondisa izinto emzini wakho. Ulwakho umuzi wakho ngokwentando kaNkulunkulu, ngokwecebo likaNkulunkulu, ngokwezwi kaNkulunkulu. Umele uNkulunkulu la kulomthini. Kufanele ukukhulise uphathe ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Ufuze uJesu Kristu oyinhloko yakho njengendoda. Ufuze uNkulunkulu oyinhloko yakho njengendoda. Uhamba uthengana namakhekhe. Right. Nokuthukuthela nokubanga. Kuyabangwa lana kubanga uyikhundla. Kuyabangwa lana kubanga amapulpiti. Ufuna ukushumayela umuntu epulpiti. Kuyabangwa nje. Uyayazi into eyibangayo nawe. Angisayiphathikile yokubanga izikhundla emsebenzini wezwe kubantu bezwe. Baze bathuthelane bangangenelani bangabingelelani bangakhulumisana abazalwane. Umzalwane ahlebe umzalwane emhleba kubantu abangakholwa ngoba nakho nje bekubanga isikhundla. Izo zonke izinto lezi ozothi uma ufa abantu bakwazi ukuthi usindisiwe kanti uya straight eHades. And mase kufuswa abantu bevuka bonke wena uvukele kulahlwe kwaphakade. Ngoba ubuhamba nalezi zinto. Alright. Nokulwa. Oh okay. Alright. Nokukhonza izithombe, nokuthukuthela nobutha, nokulwa, nomona, nokuthukuthela, nokubanga, nokwalana, kuhlukana, division. Nokwahlukana, nomhawu, nokudakwa, nokuxokozela, nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho, njengokuba sengalitshela ukuthi abenza okunjeni abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Abenza okunje abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ungalike uyikhohlise uthi uzodla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ngoba abantu abenza lezi zinto ngeke balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Abanye bathukuthelela ipasti yabo. Usindisiwe manje awudlulile kwipasti yakho. Uthukuthelela ukuthi wakhula kanjani. That's why nje uyihlupha kangaka, uyixaka kangaka, ufuna nawe ukuthi wakhe igama ngoba uthukuthelela ukuthi wakhula uhlupheka. Udla kamnandi uhlupha uthi unemfino. Imfino edalwe uNkulunkulu enama-nutrients asezulwini engafaki upoison. Uthola wakhula uhlupheka. Ngoba nakho watshelwa abantu ukuthi uhlupheka ukhulu uhlupha unemfino. Manje ugcwele ienga. Ususindisiwe uthwala umzali wakho yethi manje uthola umzali omusha ubaba uNkulunkulu othi iBhayibheli uyise weyani wentandana. Uthola uJesu Kristu, uthola ifemeli entsha kodwa uthuthelela indaba yepast. Uthuthelela ukuthi abakunikezanga ifuture enhle, abakwenzelanga lokho abanye abenzelwa khona. Yilokho esizokusho. Angeke umuntu asayilandulela owazi izifundiso zale channel. Ngoba sidela konke kwalelizwe, siphuma konke kwalelizwe. So okwazi ukubanjezelwa izinto. Abantu abangadelile konke bahamba novucu lwapast. Yilo lo hamba baphazamisa lendleleni.
Okay, bengifuna ukusho lokho bafowethu kafushane egameni lenkosi yethu uJesu. Uverse 20 uthini? Uverse 20 nomhawu, okay. Nomhawu nokudakwa nokuxokozela nokunjalo engandulela ukutshela ngakho njengokuba senganitshela ukuthi abenze okunje abakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Yabona? Abakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Alright, ake sizwe ke manje isambulo chapter 21 verse 8. Ngiyafisa ukuthi ngabe indele video egameni kaJesu. Uyovukela kuphi wena? Abanye bethu bevukela ekuphileni ophakade, wena uyovukela kuphi wena? Umbuzo lowo. Uma ungafa manje nje usunye ukufa kuba awugarantile, awuzazi insuku zakhe zengakanani. Yabona? Verse 8. Yabona njengoba nami chapter 21 verse 8. Okay? Kunabantu abayobuzwa kuwe. Kunabantu abayobuzwa kuwe. Awuwenzanga umsebenzi kaNkulunkulu, awulifezanga icebo laNkulunkulu akulethelwe emhlabeni ngoba ubhizi nemina kuyalelizwe. Isambulo chapter 21 verse 8. Kepha amagwala lapha abantu abazovukela ekulahleni kwaphakade, izinto ezingakwenza ukuthi uvukele ekulahleni kwaphakade, noma izinto ezingakwenza ukuthi uma kufika ukufa kwena uhambe eHades. Number 1, ubugwala. Uyesaba nje ufuna ukuphumela ubani ukhuluma iqiniso, ubele iqiniso, usindiswe egameni kaJesu. Utshela umndeni wakhe ukuthi usindisiwe. Awusahlangana izinto zamadlozi nezinyanga nabathakathi nayo yonke lento yokugcaba. Awusahlangana nje nazo. Phumele nje ubani umuntu igelekeqe. Phumele bathi usindisiwe. Then umoya uJona utshela intombi yakho ukuthi siyahlukana manje, ngisindisiwe egameni kaJesu. Uma uthi intombazana utshela iso ukuthi ngisindisiwe egameni kaJesu. Utshela abangani bakho ukuthi ngisindisiwe manje egameni kaJesu. Akusangeni lana. Ziyahlukana manje indlela. Uyigwala. Umzalwane oyigwala. Usaba abantu. Uyasaba uphumele ubala ngoJesu. Ngicela ukutshela ukuthi izinto lezo ezokwenza ukuthi uma ufica usuku lokufa uye straight eHades. Uma usufile ufica usuku lokufa, then uma uvusa uvusele ekulahleni kwaphakade ngoba wena wahamba uyini, wena uyigwala emhlabeni. Right? No, nabangakholwayo nabanengekayo, abantu abenze abakhonza izithombe abathanda izinto eziziningiso phambi kaNkulunkulu bayanengeka labo bantu. Nababulali nezifebe nabathakathi nabakhonza izithombe nabo bonke abaqamba amanga. Uqamba amanga nje. Uyamfonela umzalwane, usukuphi mzalwane? Hayi sengiphumile endlini. Usho usaqala ukugeza. Ukunikeza ithemba ukuthi nje ubumlindile nizohamba thatha uhambo nje. Kufanele uyakuthembisa ukuthi use right khona ungezukuphatheka kabi. Angakhulumi nje iqiniso emzalwane, yazi ngibambekile lana nje manje ngisayibhavini ngisayogeza. Useqamba amanga lo muntu. Ngicela wazi ukuthi uma uqamba amanga ubaba wakho uSathane, because uyise wamanga. So ke wena uma uqamba amanga usho uyingane yakhe wena, uyiproduct yakhe, uzalwa uye uSathane. Ngoba uJesu esimkhonzayo uyiqiniso. Awudlali ngisho ngamanga. Uthi hayi ngiyadlala, uzodlala ngamanga ukuthi uyadlala ukhohle ukuthi ngiyadlala. Then umuntu uhamba nesithombe eswrong, ne-information wrong, uqamba amanga. Alright? Nabo bonke abathanda nani abaqamba amanga, isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabuli okungukufa kwesibili. Uzwileke, asiso usende engqondweni. Yizwi kaNkulunkulu elisho njalo. Isabelo sabo laba bantu sechibini lomlilo. Uma uthi inkosi uJesu lapha kuJohn chapter 5, bonke ningasingamangala, bonke abafileyo basazovuswa emathuneni. Bazozwa izwi likaJesu bavuke emathuneni. But bazovukela indawo zombili. Abafe benza ukulunga begcina imithetho kaNkulunkulu bekholwa inkosi uJesu, belungisisiwe ngokholo, behamba ngokholwa, bekholwa izwi kaNkulunkulu, bazovukela ekuphileni okuphakade. Kanti laba bavukela ekulahleni kwaphakade abangenzanga ukulunga emhlabeni besaphila. Siyabonga kakhulu ke. Ngenxa ukuthi angithandi le video beyinde kakhulu bazalwane egameni kaJesu. Ngiyafisa nje manje ukuthi ke wena ke bese uyifundela uMark ngokaMark chapter 7 ufunda uverse 20 ka27. Izinto lezi ezingenza ukuthi abantu ke bangayi ekuphileni okuphakade, kodwa bavukele ekulahlweni kwaphakade. Bathi ke sesivala uFirst Peter chapter 1 verse 15. Onjani kumuntu ozovukela ekuphileni okuphakade? Ngizofunda le verse kuphela bazame bese siyavala egameni kaJesu. uFirst Peter chapter 1 verse 15, okay? Lifundeka kanje. Kodwa njengowanibizayo engcwele, manibe ngcwele nani ekuhambeni konke. Manibe ngcwele nani ekuhambeni
konke ukuhamba kwenu akube njani, akube ngcwele. Nampo-ke abantu-ke abazofa belungile phambi kaNkulunkulu bavukele ekuphileni okuphakade uma kuthiwa baficwa usuku lokufa. Right, ake sifunde le version kafushane, verse 15. Okay, verse 15. All right, but just as he who called you is holy, so be holy in all you do. But just as he called you is holy, so be holy in all you do. Kukho konke enikwenzayo, i-NIV le, New International Version. Be holy, njengalona umbizileyo engcwele. Be holy in all you do. Kukho konke enikwenzayo yibani ngcwele. Mawenze njalo-ke, makufika isikhathi sokuthi uyahamba emhlabeni uyafa, uzoya straight eparadise. Uma sekuvuswa bonke abafileyo uyovukela ekuphileni okuphakade. Lokho ebengicela ukusho kule video egameni likaJesu. Amen.